Ya bafowethu, ngifuna sikhulume lapha njengamadoda. Yabona mina ngifuna ukukhuluma ngendaba yalo mfana lo waseMandaba lo kuthiwa uKhuzani. Yabona abantu abadala babesikhuza bethi ungasihleki isishosha ungazali ngoba usazozala. Esikhathini esedlule uhleke waze wabhimba engomeni ehleka ukuthi uMthandeni waqatshulwa umuntu esiteji. Yestah zolo lokho ugijima waze washiya i-40 ebaleka umuntu ofuna umkhisa, baleka into ongakaze uyibone. Uqeda wabhala lapha ku-Facebook wathi hhayi loya muntu ubejabule kakhulu yikwasha kwa cha, niyathandana zinja, niyathandana. Ngasho kodwa ngathi wena Khuzani uyisitabane, kancane kancane uyavela nje, seyikho nje ukuvela lokho. Uyisitabane wena, ngisho ungathini uyatabaneza nje, uyisitabane. Kancane kancane uyavela, waqala wakhuluma indaba zabantu, unenkani yomlomo unjalo, uyakusaba ukufa dot, usaba uzabe nekhisi. Yabona indlela obaleke ngakhona, mina kucacile ukuthi loya muntu uyamazi, umthengela utshwala kahle before ungene estage, ufuna dakwe, kanti la azokufuna kakhulu khona uma esedakiwe. Wena Khuzani wena, kancane kancane uyavela nje, ziyavela iy'mpawu zakho. Wawuthi uMthandeni unjani? UMthandeni ungcono, akabalekanga estage, wakhipha nje imbibizane esibhakela, washaya into ecacile. Wena ubalekile, kwagijima amaphoyisa, kwagijima ibhanoyi, kwagijima i-helicopter, Fast and Furious, ukuze ikhisi singayiboni. Balekisi. Yabona umuntu okhuluma kakhulu akubugwala, isela likufuna ukutshontshela isela, watshontshela isela, awu uyokhala inyanga yonke. Yabona loo nto leyo. So ukhuluma too much, you're talkative, ukhuluma kakhulu, you praat goed. Angazi noma ngiright yini, kodwa ukhuluma kakhulu. Ayi, wawuhleka uMthandeni lapho uthi uMthandeni wamshaya, nawe ubalekile dot, ubalekile, ngaphinde khuluma indaba zabantu. Ya umvuzo loyo, futhi nawe ufuna ukukurekhoda manje, fire ngomeni, phapha too much wena, phapha kakhulu kakhulu kakhulu. Ya yabo uma kwenzeka kanje ngijabula kabi.